Amakerubi namaserafi ubela wena bazalwane sanibonani ngegama lenkosi uJesu. Ngihlonipha ubaba uDlokovu, umphathi walo mbono, umfundisi ohloniphekile. Ngithemba ukuthi nomndeni wakho usukhona. Abefundisi abakhona. Ubaba uSokhelo sifike naye. Sivela le uNkulunkulu abazalwane bonke omama siyanibingelela ngegama lenkosi uJesu. Amen. Sibonga ithuba uNkulunkulu alivulayo ukuba sibheka amazwi akhe. Indaba nje ayinde lapha kuJohn chapter 11. Udaba esilaziyo ngifuna sikhulume ngalo. Bese sihlukana. Khona ingoma yayiculwa omama balesini yayithi kanti Jesu unami njalo noma ngihamba indleleni, kanti Jesu unami njalo noma ngihamba, kanti Jesu unami njalo noma ngihamba indleleni enzima, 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 indleleni enzima. Mayibonge Nkosi. Incwadi kaJohn chapter 11 ivesi siza ngoba akufuna ukukhuluma into eziningi. Sizawufunda amavesi esike sawafunda. Nanka amavesi mabili nje kuphela, verse 39 no verses number 40. Ngiyacela ukuthi ngoba lelambhalo ngesilungu kanti khona umlondo wathi ngasifundisa isingisi ngoba imshini yakhe yaphazamiseka uma ngifunda ngesingisi. Ngicela ngifundise ungifundele lesi noma ungeza kwelicala. Thank you very much. Verse 39 and verses number 40. Verse 39. uJesu wathi susani itshe. Umatha udadewabo ofileyo wathi kuye, Nkosi, usenuka ukuba sezizine. Jesu wathi kuye, angisho yini kuwe ukuthi uma ukholwa uza kubona inkazimulo kaNkulunkulu na? Ngicela ungifundele incwadi kaMark chapter number 9. Nakhona livesi lizawubalinye nje kuphela. Ivesi asiqale ku-22 no-23 kwenze 22 uzawusinika umqondo. Mark chapter 9 verse 22. Uyiphonsile kaningi emlilweni nasemanzini ukuba ayibhubhise. Kodwa uma unamandla okwenza utho,
sihawukele usisize. Jesu wayesethi kuye, uma unamandla konke kungenzeka ngokukholwa. Inkosi mayibusise ukufunda kwesilayo. Amen. Bazali bami, sifunda indaba esiyaziyo ka Lazaro. Lazaro ke bekumngane omkhulu kaJesu. Imizi ayifani. Lo muzi uJesu bengena kona hlale. Eminye wayedlula kodwa kulo wayehlala. Ningabi offended, ngizobe ngishaya statement ezingekho strong. Inhliziyo yakho ngiyayithandazela. uJesu wayengavamisile ukungena emzini yezichaka. Check iBhayibheli. La ngena khona ngoba babecebile. Bayikhumbula indoda emfishane yayicebile. Usisi lo okuthiwa uMata wayenenkampani yezokupheka. Kwangena inkinga kuleli khaya. Abanye uma unengxaki wayehlangana nawe endleleni ayilungisa inkinga aqhubeka ahambe. Kodwa mmeze uthi nime kahle ekhaya ajike. Ahlale ngenzela nje ukuthi ubone ukuthi nabasezulwini indaba yokuhlupheka abayithandi. Angazi why ngiqale ngalapho kodwa ke umoya uphephetha la uthanda khona. Hey man, nayifuna uduka intshumayelo yami. Bazani bami ngithi nje ngenzela nibone ukuthi ungalinga inhlupheko lokuhlupheka lokuswela ukuhlanganisa nabasezulwini. Ngoba uzokuphikisa uProverbs izakha. Ngithi u22 verse 10 athi isibuso sikaNkulunkulu siyacebisa. NamaKorinto azokuphikisa ngoba azothi wafa. Ithi nango umusa kaNkulunkulu ukuthi yena wabanhlwempu ukuze thina sicebe. Le ntshumayelo yaqala kwenye indawo. So that ungathi mawuso ufikile embusweni kaNkulunkulu bese ukutolerate ukubekezelela ukuhlupheka. Uma ubekezelela ukuhlupheka isani yokungaphili kahle ekhanda. Ngoba uma ungakubekezelela ukugula nokuhlupheka fa ungakubekezeleli. Angiphinde lo statement. Uma ukugula ungakubekezeleli nokuhlupheka fanele ungakube. The same force onayo against isono is the same force you must have against poverty. And ngokaNkulunkulu uthi uphume ehluphekeni akunayo ilocation akuyi ngokuthi ulaphi. Ukukhipha ehluphekeni. Ngamkhumbula umama uxakekiwe lapha kunesomiso 3.5 years udla kungekho. Kwafika umprofeti wathi ngifakele kule yonke eshezana bese kuthiwa leyo minyaka yonke wakuzange kwaselakala ukudla kulelo khaya. Engayishintshanga ilocation. Awusuku wanongoma yohlala emhlanga bese kuthiwa awusahlupheka. uNkulunkulu ukwenza ungahlupheki ukhona kanongoma. Ngoba ufuna ukukhipha wena ekuhluphekeni hayi ukushintsha ilocation yakho. That is why engazange wasithatha wasisezulwini walethu uJesu ngoba ufuna siphume ehluphekeni sila. Manje lesingeniso sami ngiyasiza sona ukuthi siyahlukumeza kodwa angathi sona efuna sihlangane ngaso nje ngayi kwenye indawo uthi ungakuvumela ukuhlupheka. Ungakubekezelela ukuhlupheka, ungazi ukunikeza ngisho negama uthi lento yala ekhaya. Ngoba wenza salvation ingabi na effect empilweni yakho. Leli gama ethi salvation lithi usindisiwe, wasindiswa nasemtheleleni ama consequences esono. Ngoba isono sakuhlukaniswa noNkulunkulu, kuhlukana noNkulunkulu kwakwenza wahlupheka. Manje mawuthi ubuyelene noNkulunkulu phuma nasekuhluphekeni. uJesu abafundi bonke bakhe babengaswele.
That is why bekhona izwa mebethi njoba silahle konke. Ungeke ukuthi ulahle konke kade ungenalutho. Manje wabakhipha into zabo abanazo abanakho konke wathi wozanda bashiya konke maye bambuza endleleni yazi inkosi so sihambe ibanga njoba silahle konke. So Suzana angazi umoya kusho ukuthi khona umguduzayo lapha phakathi kwethu njoba ngiqala ngaleli nothi ulinamandla kakhulu manje ngithi ke ngiyacela masihlukana la sigodoka nawe ufune enkosini ukuthi ngiyaphuma kanjani ekuhluphekeni. eBhayibhelini awuvumelekile ukuthi ungakhathazeka ngokuswela. Matthew 6 ungakhathazeki ukuthi uyodlani uyophuzana uyombathana. Wena ubalwa kanye naleyo nkathazo ukuzehlisa ukutholakala sokhathazeke kule zinto ezintathu ushone ilanga uqhathanisa ukuthi uyodlana kubusuku bonke ukuqhathanisa ukuthi uyombathana imini yonke ukuqhathanisa ukuthi uyawuphuzana kuthiwa wena ufunakala ubalwe lapho bese kuthiwa kunendlela yokuphuma bese kuthiwa indlela yokuphuma ukufuna kuqala umbuso lo mbuso akushiya location kushiya system kuthiwa kune system yokuphuma kule kokukhathazeka meke wathola leyo system uyaphuma kulokukhathazeka osakhathazeka ongakayithola indlela yokuphuma. Manje ngithi ke uJesu ke ngithe mangimchecka le eBhayibhelini ngamtholti wayena indawana yokutholakala emzini yesicebi. Iyona lento yenza ukuthi inhliziyo yami ithambe mekuya ngasebucebini ngathi ngaceba kakhulu kunakuqala. Ngoba uLazaro akuyena nomuntu engifisa nokuhlala kwakhe eduze kwakhe ezulwini. Lo enimthandayo. Mina noLazaro nje asizwani ngisele emhlabeni noma sesifika la mangimfice khona ngeke sizwane. Lo wayehlala esangweni lesicebi. Akasisona isibonelo samakholo. Mawungangikhola bheka uGenesis ubone ukuthi umuntu ensimini yaseEden wayehleze endaweni enjani. Uzobona uNkulunkulu nokuhlupheka nawe akaza kuhlanganisa. Kuthiwa ensimini yaseEden kwakhona izihlahla zokudla kube khona izihlahla zokubukwa. Buka nje. Kodwa ubuhle bukaNkulunkulu uthi mawususuthi ezinye izihlahla uyasibuka nje. Awamnikeza izilwane wathihla konke lokho uNkulunkulu. Kuthiwa lapha ensimini yaseEden kwakhona umfula ohamba khona unisela ingadi. Insimi yaseEden yayinganayo isizini. Yayihlala nje icebile ngoba iniselwa akhohloba akholutho nje ihlala nje green ngoba kunomfula oyinisela ayilindi imvula. Buka nje impilo uNkulunkulu ayidesigner for your life. Bese kuthiwa lapha ensimini yaseEden kwakunomhlaba owawukade unegolide namatshe precious stones. Yabona ehlezi ngaphezulu. Engawabekelene uNkulunkulu ewabekela umuntu ozohlala ensimini yaseEden. So mawenziwa nje emhlabeni wavele wabeke engcebweni. Wabeke kungaswelini. Mawufika nje emhlabeni. That is why mawuswela uzugula. Ucasho uguliswa yini? Isystem yakhe yasho ukuthi this is not a life that was predestined for me. Akusiyona impilo engamiselwa yona. Mongangikhola bheka ukuthi obani abangcoba kakhulu. Thina izicebi nawe abahluphekayo. Nize nisho nini nithi awukodwa uNkulunkulu kusenzani kodwa bengenayo ngisho into yokungcwaba. Ngoba isystem ayiyazi ukuthi this is ivele ifail le system yakho ukuhandlisha ukuhlupheka. Ubona umuntu aguga kodwa uthi uyambheka ukuthi hayi engathi uhamba phambili kweminyaka yakhe iyona iza ngemuva ukuhlupheka. Manje istep number 1 mosumvumi uJesu wayinkosi nomsindisi moya khuluma. Uma usumvumile nje uJesu wayinkosi nomsindisi fanele ufune ukuthi kuphunywa kanjani ekuhluphekeni. Ngizokutshela futhi ukuthi as long as usathane ekubambe ekuhluphekeni awana nkinga nensindiso yakho.
uvuthe kodwa uyazi ukuthi la ihluphekeni uzokudidisa khona, uzohlupheka nezilimi halabashanda nana uswela impuphu malishona ilanga. Uthana meni bazalwa bami. Ngicela nje ukuthi nidinwe namhlanje wonke umuntu aphume edinela ukuhlupheka ukuthi yabona mina ngeke ngidlala ukuhlupheka. Kufuna le statement ngizosisho nisiqaphele. Kufunakala uma kubala umlando wakini wokuhlupheka ubale mase kufika kuwena bese beshaya ipause. Bathi kodwa kwathi mase ku usandile Msimanga. Lashintsha izinto. Abo umama my biological mother umama ongizalayo wahlupheka. Ugogo uManzimande wahlupheka. Mina mangikhula ekhaya mina wayithunywe nani impupho emzini yabantu every day religiously. Mina wayelana impupho ngelanga amazambane, ngelanga basihleka sithi socela ukudla yabona ngizazi zonke izitalo zokunana mawufuna ngikusiza uthintane nami. Zonke izitayela zokunana ngazifunda nguchwepheshe. Ngazi nokuthi ungena kanjani eminyango mawuzonana kuzo ubathi uthinta inhliziyo yomuntu. Ngeke uvele ukuthi uzonana ungena uqondo. Ungena ungathi umnyango une10 khona le duze ungena ujika uthi. Kudla ngodwa noma ubona nasi sihlala uqala usigudlela uye ngala before uyakusona. Sihlupheka bazalwane, sihlupheka seriously. Kodwa mhlazane ngathola iqiniso lokuthi kune system kaNkuluNkulu efanele ngiyifune ngayifumana ingane zami azikwazi ukuhlupheka. Idesire yami ithi ngifuna abazukulu ithuna lami balihlakulele noma bengangikhonzi. Bathi nangu umkhulu washintsha umlando kaMsimanga. Never allow poverty to your portion. Uzucula ukuhlupheka ukuthi into yale ekhaya yaqala ngobani so uyinikeza umlando wayinika ne-identity ne-address yale ekhaya. Ngidlani mangithandaza njalo ngithi Jesu ngicela ingabi ngenzeka iphutha nelodwa ukuthi ingane la endlini icela into thola ukuthi ngixakekile. Ngithi Jesu ongcono yenza iplan ukuthi imali ifike namhlanje ingane yami icele kusasa. Ingacela ingane namhlanje imali ifike kusasa. Angazi bengiyaphi lapho kodwa ngithi nginitshele nje bazane kune system esebenzayo ikhipha nayo ekuhluphekeni mase ikhipha ensini ufike uphume ezonweni ngekhazi lika Jesu Christ ube umntwana kaNkuluNkulu uthatha i-identity osozele kabusha bese uzikhipha wena ekuhluphekeni. Manje ufuna isystem yokuphuma ukuthi uphunywa kanjani. Malibonga ivangeli. Ngithi ke uJesu ke ubekafika le ekhaya afika hlale. Hey bali. Lento isuzoyile ndaba yalo Jesu efika la kaMatha. Befika khona ngena hlale bese yazi ukuthi umuntu wale ekhaya and bekwazi nje befika la ushomga kaLazaro. Sekuyabu Lazaro uyagula. Mayigula uLazaro kuthunyela umbiko uthi umfushane nje umbiko uthunyela kuJesu kuthiwa lo mthandayo uyagula. So akazi uyigesa ke leyo. Uyazazi uJesu nale ekhaya bayazi ukuthi uJesu uthanda abantu. Kodwa ke lo thandayo uyagula. So bakhona uMartha abaguli bakhona uMaria abaguli kuvele kugula lo amthandayo. Nikhona bazali bami nginichazeleke indaba lapho. Abana eBhayibhelini kune system esetshenziswayo. Basuke bekusiza ukuthi ungabisahlulela ngokucabanga kwakho kulento ezoshiwe emva kwalokho. Njoba sebethe lo amthandayo. Ungabisafaka siqalekiso, ungabisafaka lutho. Funa ukuthi kwenziwani. Ngoba uma indaba seyifika kuyena uchaza lokugula kwalo amthandayo uthi lokho kwenkazimulo. Ikhona. Yizwa iBhayibhelini makuchazwa uJob. Mayichaza kuthiwa akekho njengawe esaba uNkulunkulu ubalekelo kuphi. Angisenkhohlulo kwesini. Abona mayiqeda ukuchazwa bese kuchazwa izinto ezimbi ezamehlela. Kuthiwa kuwena
bambelela kulokho achazwe eyikona. Ungamchazi ngalezinto ezizomehlela. And uyabakhumbula abangani bakhe bathi noma bemazi ukuthi unjalo bafuna umchaza ngemeko yakhe. Kwathi uNkulunkulu mhla elungisa indaba yakhe waqala washaya bona. New Testament before kuzalwe uJesu kukhona abantu abawu2 eTempelini, uElizabeth noZakaria, umpriest. Masitshelwa njengompriest vele kuthiwa babehlala eTempelini besaba uNkulunkulu bekhonza uNkulunkulu bavela beyabantu abalungile bese sithi masiqeda ukubona lokho bese kuthiwa kodwa wayenyumba. Yabona? Kanti nje eqedwa nje ukuthi achazwe kahle, eqedwa nje ukuchaza kahle bese kuthiwa kodwa wayenyumba. So kuthiwa ke lobunyumba ungabambi. Ngoba uzozumchaza ngalobunyumba. Mbambela ekutheni ezulwini kuthiwa ulungile, wesaba uNkulunkulu. Ugcine lapho lobunyumba ungambizi ngabo. All right? Bukela istory zalapho. Uma kusuka nje lapho bese sitshela kuthiwa ingelosi yafika kuyena uqhubeka bese kuthiwa after 6 months yabuye yafika ingozi iseyifika kuMaria. Ithi Maria uzokhulela, uthi Maria ngizokhulela kanjani ngale kwendoda. Maria uma ngazwa istatement sokuthi umuntu sengavela akhulelwe. Itshela ingelosi ithi hayi cha. Uzokhulelwa noma indoda ingekho ngoba isystem lo yazi yokukhulela yendoda ayizusebenza this time. Lalela ke uMaria uthe ingelosi indoda kunayo. Ingelosi ithi hayi ake silungise indaba yendoda kuqala. Ukhazini wakho unendoda uElizabeth. Sebeze baba badala. Shudi ingelosi ithi yabona ke wayengazange waba inyumba purposely. I-agenda kwakushumayeza uMaria. Akusibona ubunyumba bakhe. Kubekwe nje isandla ukuze akholwe kalulu uMaria ukuthi naye ngaphandle kwendoda angakhulelwa ngoba nangu ukhazini wakhe akakhulelwanga indoda ikhona. Manje uma uqale wanikeza iprofile yomuntu uNkulunkulu bambelela ke yizwe ingelosi ithi your cousin Elizabeth ebenithi uyinyumba ayisho ukuthi oyinyumba. Ithi lo ebekuthiwa oyinyumba. Kusho ukuthi ngesikhathi emhlabeni bambuka uElizabeth bebethi inyumba ezulwini bebengasho ngoba bayazi ukuthi kubekiwe isandla esibelethweni sizobuye sisusa. Inkosi mayihlanganise. Now I'm saying sinikezwe isithombe kuthiwa lo umngane kaJesu. So umngane kaJesu ke uyagula. Uma umngane kaJesu egula uthi uJesu lokugula kusikona kokufa. Kodwa kuba ukhazinyulisa uNkulunkulu. Uqhubeka isikhathi kufika umyalezo uthi ke uLazarus efile. Lo ofile siqhubeka umngane kaJesu no so nabangani baJesu bayafa. Bangani baJesu bayagula. Bangani baJesu bayafa. Kodwa ke ungayibambi ibambe nje kutheni nomngani wakhe lo. Phela 4 days Jesu akafika ufika ngelanga lesine. Ufika esini yasasonke istory. Uhlangatshezwa uMata. Bakhuluma naye istory side ngichazile ekseni. Uma wena Nkosi bowukhona ngawumna wethu akafanga. Jesu uthi hayi uzovuka umfweni. UMata uthi hayi. Sonke siyovuka ngomhla kuphela uthi uJesu lalela I am ngingukuvuka nokuphila. I am resurrection. I see future lengikhulumayo. Ngikhuluma imanje kwasho ukuthi lo sisi dimension of hearing yakhe yayifa yayikude nokholo. Uma ufunda iBhayibheli lesingisi lithi ngalokho ukukholwa kuza ngokuzwa bese ithi nakho ukuzwa izwi lenkosi. Kusho ukuthi zimbili into ezizayo kuza ukholo kuzwa nokuzwa form of hearing. Kusho ukuthi umuntu isingise ngasazi asisona isidomo. Kusho ukuthi kuyena akanayo iform yokuzwa isingisi. Amen. Iyafakwa awuzalwa nayo. Njengoba sikhuluma isiZulu nje asizalwanga naso safakwa umuntu owesikhulisa ekhuluma isiZulu. Ngesikhathi esikhuluma sasala kuthina. Ukuze musu uhlangana nomunye ethi sawubona noma ngasiyena lo wakufundisa usawubona. Uhlangana nalo sawubona kuwena.
kuthiwa i-form of hearing. Uthana mina bazalwane bami. Umuntu mayakhuluma noma ngabe ba nongafika la sifundisa Afrikaans uyishiya la kuthina ahambe sesine form of hearing sesikwazi ukuza Afrikaans ngoba ngesikhathi eyikhuluma ushiya iform thina besilalela lamagama kanti lamagama sefaka iform of hearing ye-Afrikaans. Kwasho ukuthi manje mayethi kumada umfowenu uzovuka kwasho ukuthi akanayo le form of hearing. Angithi akahlale enyaweni phela. Umuntu onale form ilo salendlini. Lo behlala ezinyaweni, lo behlala ekitchen. Khola saya. Zoom ya Adash. Lo akhuluma naye okokuqala lo wasekitchen. Akanayo le form of hearing. Makuthiwa uzovuka yena akanayo that level of revelation. Akanaso leso sambulo sokuthi khona into ekuthiwa ukuvuka. Ubheke nje ukuthi kunendaba ethi kuyoba khona umhla wokuphela sonke siyovuka. Ambuyisa uJesu athi no I am beka mina Maria wena Martha mina ngingukuvuka. Kusho ukuthi lento iyamdida athi okay angikwenzele step by step lalelaka. Uma umuntu ekholwa yimi uma nje ekholwa yimi ephila noma efa uyophila. Anikhona za hayi kubona athi lo sisi lento nje uyabona ukuthi umlando nje omkhulu athi uyayikhola leyo nto athi uyayikhola ahamba abize lo udadewabo. Mafika udadewabo athi naye same words kuba wena Nkosi bokhona nga umnawethu akafanga. Bese uJesu angayiqala indaba yo I am nokuthi uzovuka nokuthi avela athi nimbekephi. Lo nimbekephi kuMaria louder than it's just a statement. Lo nimbekephi usuthi kuMaria uyavuka ke manje. Ngoba ngeke ambuze engeze umvusa. Oh Lord. Ngoba i form of hearing. Yabona angazi uma khona labangenazi izingane thina sinezingane uyayazi ingane mighty baba ukuthi lo baba usho ukuthini uresponde ngento engazange yayisho kodwa uyifunde kubaba. Hey, uma ingane yami nje imemeza isemnyango ithi baba ngiyawazi lo baba ngoba ngifunda ithoni yalo baba ngoba kade ngahlala nayo sengine form of hearing ekwazi ukuzwa ubaba okujabula nobaba okukhala. Uwazi ukuzwa ubaba ocela usizo nobaba othi ngiright. Manje uma ethi uJesu kuMaria nimbekephi iyamuzwa iform of hearing yaMaria yathi wavuka umfowethu. Hawu madoda. Bazane bami hey ngingenzana nje sihambe kancane le ndaba ngizayivala khona manje ngizakuzuma futhi manje ngivala lalelani bantwana basekhaya ngifuna nje uyizwe kahle le ndaba angifuni siyivale isikhala soyivala nje sihleka kamnandi bazona basa uMaria ufika nje uMata usethi intshumayelo yaJesu ezama ukuconvince uMata ibe yinde kakhulu ngoba bebengaya bobabili noMata ethuneni. Kwasho ukuthi manje uMata akanayo le dimension le level yakhe yokholwa ifikile ekuthani nakwazi ukumuzwa. uMaria makafika nimbekephi uMaria wangabisabambezela thatha Jesu nabanye balandeli kwathiwa bayokhala hayi babeyokhala ngempela kodwa ukukhala kwakuzohluka kunalabo babekhala egcekeni ngoba laba bakhala bamncwaba kanti uJesu mase afika naye wakhala sho njalo imbali encane Jesu wakhala kwazi kwadabuka abantu bathi awuye ukumthanda kwakho ngaka ekhalela umngani wakhe. Nikhona bazana bami. Then after that bese kuthiwa ke uJesu ke wayesethandaza siyikhulumile leyo ndaba uthandaza baba ngiyabonga ngoba ungizwa njalo Lazarus phuma. Nikhona bazana bami ngibonga ngoba umthandazo wabamfishane phambi kwethuna kanti wawumude yedwa entabeni. Entabeni eyedwa kuthiwa whole night phambi kwethuna imzuzu embala baba ngibonga ukuthi ungizwa njalo Lazarus waphuma Lazarus. Ngizayiphinda ukugcina entabeni eyedwa umthandazo waba i whole night
kodwa esebhekene nokufa ezokhipha uLazaro ekufeni waba mfushane ngoba akasathandazi elanda le usethanda is pulling from the investment udonsa kule mthandazo kade yenze entabeni uLazaro engakafi angiphindi wathi engakafi uLazaro uJesu wathandaza ukuze mase kufanele uLazaro aphume ethuneni angathandaza amcommande oh Lord Jesus ngithi mase kufanele uLazaro yasiyeke izawulahleka buya Msimango lana bantwana basekhaya wafika phambi kwethu uLazaro uphuma bese kuthi uLazaro waphuma uLazaro akasiphumelanga yoba sesizwe akasiphumelanga akajombanga ithuna belikhefu belumgede linamashalofu phakathi akasiphumelanga uLazaro umlando usitshela ukuthi lokuphuma kwakhe kwaba i-force yezwe lithi iBhayibheli lakho lithi wamemeza ngezwi elikhulu lesingisi lithi he shouted with a loud voice bathi kabo umlando le voice enkulu yenza i-vibration ethuneni yabona uyabona uma ufaka into enkomishini bese uphephethe bese iyaziphumela kwenze kanjalo kuLazaro kwathi kuma ngena le force yalelizwe yamfukula uLazaro yambeka ngaphandle ubengeka ahambe bantwana basekhaya uLazaro ngoba lapha ethuneni befaswe ngamabhandishi ehlanganisa umzimba wabantu ba straight wafaswa ngamabhandishi asethelwa inhlaba khona lamabhandishi ezokoma so that mayibola bolele ngaphakathi angabhidlikeli ngaphandle kwethuna so lamabhandishi abasomile athandelwe ngawo so ukuthi ajombe bengeke ejombe ukuthi ahambe bengeke hambeke and futhi lamabhandishi awakhishwa ngephakathi ethuneni angithi yamuza uJesu mase esengaphandle kuthiwa waphuma befile engophileyo bese kuthiwa wayesethi mthukululeni Lord Jesus lento waphuma imbophile iforce yezwi yamfukula yamkhipha ethuneni yambeka ngaphandle lamandla lelizwe uqinisile kuIsaiah linjalo izwi lami liphuma emlomeni yami aliyobuyela emuva lelambatha lingazange la wenza umsebenzi bese liyaphumelela kona konke ngazi noma nganixoxela into uLazaro wayengekho ethuneni kwakhona umzimba wakhe kwakhona umzimba kwadinga lelizwi liphume kuJesu liyolanda uLazaro ake sithi nje wayese paradise la umlande paradise ngingasho nje ngidlula ukuthi wayengeyedwa uLazaro eparadise kodwa lelizwi lalimazi uLazaro obizwayo lelizwi labuya naye labuya naye khona eparadise langena emkodini malifika umzimba ubolile lathi awume kancane Lazaro lahlanganisa icubu esezibhidlika esezinuka laqeda impethu zajikaza inyama yomzimba ilelizwi lelizwi the power of this word amandla lelizwi hlanganisa qeda lamfaka phakathi lamfula lamkhipha ethuneni lambeka ngaphandle kukhona into engahluleki lizwi likaThixo kukhona into engahluleki ilizwi makalaphuma kuyokhanya ebumnyameni kuyophila abafayo kuyovuka abalele kuyohamba abazishosha amandla alelizwi lashwe endodeni 38 years ihlezi yazi ukuthi ihlezi la seyizame yonke imizamo kwashole lisukuma uthatha uhlala kuhambe le force yalelizwi wasukuma oh Lord God Almighty wathatha uhlaka walithwala kwenze njani kukhulunywe lelizwi lake lahlambulula abanye kwathiwa kunina hambani uyosiveza la bathi mababuya lo mbhemu uthi sithe sihambe endleleni sathola sesihlambulukile bona babhizi bayahamba kanti lelizwi liyabasebenza amandla ushama papa amandla lelizwi kusama hatha amandla lelizwi oh amandla lelizwi angathi ungayibona imystery yabonwa yilo baba
uthi uJesu ngizoza kwakho wathi lo baba ungezi thumela lelizwe ngoba lisuka ubumnyama bubaleke liphuzisa imbabala zasendle ilelizwe athi umbhalo wamaHebheru liphase umhlaba libamba inyanga lapha labambilanga lapha oshandaya libamba ulwandle livula imfula lelizwi ushanaya hilo samahata pa lamkhipha uLazaro lambeka phandle nikhona uzana bami mangisho into ezimbili hlale phansi man lento iseyigathi seyingilimazile mandla lelizwe ngizwa abanye ogogo besiyahamba ngokukholwa ushana mayazi siyalizwa izwi labasa umalusi siyama oshana maya bazane bami mandla lelizwe manje ke nansi indaba bese ngivala uma uJesu eme phambi kwethuna uthi susanitsha uthi untombazane hayi insuku zini useyanuka shumata uthi uJesu kumatha yazi bekithi ngikhulume kahle nawe sisekude kabi nethuna ake ngiphinde ngisho angishongo yini uthi mawukholwa uzobona inkazimulo uJesu uthi I thought njoba ngikuphushela ukukholweni usuzohlala kwi-expectation uthi uJesu le yankulumo yami nawe lapha ku 20 something bengikulungiselela ukuthi ube in expectation uthi manje ngiyamangala uzongilandela indaba zokuthi uyanuka akungathi manje ungathi uJesu uthi awukakaboni yini ukuthi ekuqaleni wayekhona ulizwe wayekunkunkulu ulizwe wayenkulunkulu uthi yazi mata lento iyangimangaza ngoba mina nguJesu kanti kwi-Old Testament ufundile ukuthi kukhona umuntu wakwawela phezulu komprofeti umprofeti esiyamathabo uthi manje ngiyakucela woze ekukholweni ngoba mangase nje ukholwe uzobona inkazimulo uthi into ezasilimazisa nezosibambezela nawe la wena mata ukuthi nje uhambele eceleni kokholo kanti mongaba sokholweni you'll be in expectation uthi uMaria nangu uMaria ukhona akasho lutho ulinde umfowabo ngoba ithi faith yena sigoduka nomfowethu namhlanje no 4 days awulutho uma sekufike I am the resurrection and life the 4 days uzocounsel lephunga lizophela lokubola kuzophela ngoba sekufike lo okuvuka nokuphila wathula uMaria madangishongo into mawukhola uzobona inkazimulo kaNkulunkulu ushiso yini lento Jesu ke wayisho komunye ubaba lakade sifunda khona incwadi kaMark ubaba uletha ingane abafundi bayazama kulunge useya kuJesu uthi kuJesu uma ungasiza uma ungaba nomhawu uma unamandla siyacela ukuthi usise kulengane uthi uJesu hayi baba asi approach kanjalo la sithi uma ukholwa akukho ngenzeki uma ukholwa akukho ongenzeki bese lo baba le statement simneme inhliziyo athi akanti lengane yami ngabe kade iphilile ningalahleki le statement sathi ekulo baba kusho ukuthi lengane yami ngabe iphile ngifika nayo la bese ethi ngiyakholwa siza ungakholwa kwami uthi babona lo baba uthi yazi ngazazibambezela mhlawumbe nalengane beke ngisezana nayo nala kuJesu beyizolunga kubafundi bakhe
uthi manje ngisize sengiyabona ilimitation ngabe lento kade yenzakalile ngathi ngangiyisa uthi lo baba lento ngabe kade yenzakalile lento ngabe kade yenzakalile ungakholwa kwami ngisiza ungakholwa kwami Jesu ya kusho ukuthi ngamanye amazi into nje eblockile your next level ilo ngakholwa kube nje wena baba uvele wakholwa ufika la lengane ngabe indaba ayilungile bazalwane namhlanje selishona ilanga sithandaza manje ngiqinisekisa ukuthi kukhona umgomo osebenzayo kuthiwa ukholo make wafika khona you are in expectation usekulindeleni inkazimulo nesiqiniseko sembhalo sithi nje make wakholwa uzoyibona igaranti leyo akathi uJesu mhlamba akasho ukuthi ngase kwenzeka uthi angisho nje uma ukholwa uzoyibona yini lo ufuna ukuyibona muvele ekukholweni yini lo ufuna ukuyibona ngiyakubiza oze ekukholweni yini lo ufuna uyibona kwakho oze ekukholweni ngoba make wama ekukholweni isiqiniseko the assurance of things not seen isiqiniseko sezinto ezingabonwayo ubufakazi ngezinto ezethenjwa ubufakazi ngezinto ezingabonwayo isiqiniseko sezinto ezethenjwayo woza ekukholweni ngoba lento izokunikeza imphumela nogogo wakho afa engazange waba nayo uyabhala u1 John 5 athi nakho ukunqoba kwethu bese athi ukholo lwethu yanincenga bazalwane khona impilo engcono kunayo yonke into ukuthi ubikhole elikholwayo utholakala unemphumela yokholo